Hey, welcome to Diago TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another host one, another favorite king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiDuyaza TV. Sesiphine sabuya. Hey. Oh, yisemzolo lo. Yisurprise sambazi lomphathele yona. Mustopelo nyalo, amyopelo. Sitamtore konte. Ayikho so noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Seduzo. Uthi ngiyanjani yazi ukuthi Mina nje keep it. Keep it. Welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another year, 2026. Another banger entsha yangonyaka omusha bafo kwamba kanjani mfethu Next unyakeni Happy New Year. omusha sisabaphethe sisakhona sisadila nabo Phansi khona. mfethu Phansi khona. yini ongabatshela yona kulonyaka Ngiqale nje ngokundumela. Umdumelo oqala kulonyaka. kumele uqala onyakeni Yeah, siyadumela. Sinibingelele sinamukele bafowethu kuyiDuyaza TV. Igama lami uMusa Manqele. uDr M. yebo Lona ke uDr V. Sibuyile ke ku2026 siniphathele lokho esasiniphathele kona ku2025. mfethu Abantu basafela. mfethu Abakayi. and manje ngiyamangala wena mfethu because into eyenzakalayo silanda iValentine Ngi14 February. 14 February lenyaka nje lelandelayo Nkosi yami lana ke singakhona kunanemidlwane ehambe Nkosi yami Yabona ukuthi soba nenkinga la. asiphosele intoma kuthiwa bophose intoma ziyathula Ngampela. Hayi kuthi ziyafa. hayi akazi ziyathula zifa Azikho. no bafowethu unyaka nomusha siyathemba ukuthi ningene kahle siyathemba ukuthi enjoyile ama holiday siyathemba ukuthi uChristmas nispende kahle nemndeni yenu no New Year kanjalo naspenda kahle nemndeni yenu unyaka uqalile ke bafowethu lapha ekhaya sukuma uthintithe mfethu ungaphindi uphinde uyinto ekwenzekele ngonyaka ophelile lo nyaka sukuma uthintithe bona ukuthi unza kanjani mfethu vula something mfethu yabo ube busy kuhlanganisa mfethu yabo into kanjalo zama ukushintsha sishintshane usizo omunye into kanjalo bathi izandla ziyagezana Njalo umuntu ngabantu. umuntu ngabantu izandla ziyagezana njengoba nasi nje sisiza abafowethu bengaze bethenge izinto zeValentine kanti uyafetshelwa Kanti ijampile. yes Suku zonke. kanti uyafetshelwa wena ubhizi uthenga imbali engaka udlule emall bayakushutha kanti uyafetshelwa Uyabhayiza. Ubona lo mawuphethe imbali. Nopopa ethiwa we udlisiwe we. Hayi nokulungile sikhona sizosiza mfethu ngendlela esiza ngayo kodwa futhi makuthi awusizwa hayi qhubeka Akunankinga. into soyisho Bafowethu and also vusa abantu bengakhohlwa ukuthi kune foundation esinayo manje iDeep Brothers Foundation whereby sinikela ngempahla ukudla and mhlawumbe mokuthi khona ufuna ukulula isandla ngihambe uSDM lapha na Facebook kuDuyaza Brothers sale sesifollowa phela bafowethu sizama ukwenzani ukulula isandla kulabo abangenakho sisize la singasiza khona if mhlawumbe unempahla endala or mhlawumbe neuniform endala and ungafisa ukuthi mhlawumbe ulula isandla usize ungasidiyama lapha na Facebook and then thina sokuphendula mhlawumbe siyicollect impahla or sithola indlela ukuthi siyithola uChristmas nje besilaphana ngiyalikhohle igama lakhona ngeke ngisasho ukuthi eSoweto uyathetha umama lapho ukuthi why lokunithi ngihlala eSoweto sasadla namakhekhe sadla yabo mfethu bajabula badlala kwi-big screen sasidla sayidlala kwi-big screen lapha siyibuka ngithiwa bukani into eniyenzayo into ehlanyisa abantu amahlobo lapha no bafethu siyabonga kakhulu uthando nesibonisa lona nakulonyaka siyacela ukuthi kube same thing futhi uthando lonya bafethu siyanithanda so deliver i-content nani futhi nenze the same thing niya like niya share niya comment niya support asicela ukuthi nisupporta khona kunjalo nje asihlale phe kodaba phansi khona bafowethu anisondeleni madoda sizwe ukuthi kulonyaka unyaka uqala nje yini uza umnyango yonke lo uvulekile ngonyawo lonwabu hamba kanjani yaphileka Right, bafethu. Ngicela ukuthi yazi bengene bobabili lapha nendawo vusi because mina ilokhu njana ya nime nje la. Kamba kahle mathethi. Sambona ba. Hawu Nkosi yami.
Onyakeni omusha. Unyaka nomuhle Ningene kahle kodwa. kamnandi kanjani nje Kamnandi. ngoNkosi uJesu nje siyaphila. Wena makuthiwa 3, 2, 1 ubuqabuza bani? Hey. Shemkhisi. Nguyena umuntu ozengayela. Ngicela ukungasho. Cela ukungasho. Ngicela Okay. ukungasho. Waqabula kodwa khona. Kodwa uqabula ngaqabula. Okay, yosho ukuthi lapho waqabuza omunye kasa. Bafo makuthiwa 3, 2, 1 wena ubuqabuza bani? Hayi becabuza lo musha lo. Khona lo musha nginaye. Khona- Ngicela umthola manje. Ha. Hayi lo uye vele. Madoda. So vele kahle kahle lesenimove wena uyafeba kahle kahle ngiyakusola. Akisho siyafeba. Kodwa nje kulungile madoda. Igama ubani mfethu? Tyron. Tyron. Yeah. Danke Tyron. Uza la. Yayizwa lo mpahla. Shaw. Igama ulindo wakubheka mfethu. Ulindo wakubheka. Kasho. Manje yini le kabu yakho? Hayi. Ngiyenzele ukulisana ngayo. Oh. Kasho. Yeah. Okay. No bafo siyabonga ukuthi nisibhalele igama lami nanguvuso wamanqele. Lo uMusa Manqele yithi inkakha. Odokotela. Zodokotela. Sinemendlela manje ezu3. Ziningi kakhulu manje. Sizabantu bafethu nisikwenzakalani ubani lo ugirl ezizengayela uJanuary si approach inyanga yothando ubani onihlukumeza Esha. Ulungile man. ulungile Kodwa kalunganga. akalunga Hayi cha. sephambana negama lakhe Awuphamba yena kahle kahle. nawe ufuna ulungile Yeah, uye lo ulungile. Mm. Hlezi ngokubuza uyajola yini kodwa akavumi. So namhlanje ngize ngacela mina lizongisiza pure actually iqiniso ukuthi khambali ke. Okay Yeah, so so nina mtholisiza. sinsiza okay no sesibasizile abaningi yabo and abanye basizakala abanye baqinisa inhliziyo angazi nase sibedlisiwe yini mase sonjalo kodwa ke asazi kodwa siyazama nje khona ukululeka la siluleka khona so ulungile lo esikhuluma ngaye la wena mfethu uma ngichazela nje Tyron seninesikhathi singakanani nithandana and wahlangana kuphi naye yini yakuchaza ngaye mfethu wamthanda lo girl ngoba namhlanje usuthola ukuthi ayi so right uyakufebela Ulungile anginasikwathi side ngijola naye. It's like 4 months now. 4 months isijola. Then benginokumbona isikhathi side manje these days mangimfonela sometimes akabamba ama call. Sometimes angitshela ubusy yena kodwa akazange abe busy before so nami ngabina suspect that umuntu ngathi uhamba endaweni zakhe. iqaleni into yakho ukuthi ususpect ukuthi sendinda how long nithandana Sine 4 months. 4 months Yeah, iqala I think ku 3 months. 3 months Yeah, 3 months. Waqala ukwenza into so wena usungunyuye ngokhisa omunye umuntu bengikhisa yena actually. Uye lo musha. Uye lo muntu. Okay. Ngimtholile ngenywe ngamdinga ngaze ngamthola. okay okusho ukuthi wena buka ukhisa omunye Umuntu. ngiyacaca Wena ubususola lona mfowethu ubususola. ikhona ikhona into why ungunyuye bungekho naye mhlawumbe nihlala kude nihlala mad Sihlali sonke kodwa sihlali sonke. Nami angifuni nje ukusho okuningi ngoba uyabo kodwa nje 321 hawu madam alikho. Hawu madam ivaka. Hey bantu. Makayi gcina sesiyenza ngenye indlela ngithi yabo njengomjitha nawe njengomjitha nawe khona la. but tena mina kumedem ngoba bese kumbiza ngomedem nje Linda how long nithandanile and yini yakuchaza kaye ngekasumbona qala ukumbona uzomshela kuze kuba umuntu wakho njengoba namhlanje usithola ukuthi umedem wakhe uyakufebela Yeah man madam isihlanganile emall kahle ne. Yeah man ngibona man umuntu oright. Yeah. Umuntu umuntu oright man sinawo ma 9 months sijola. Yeah sithandana. So ngibona nje umuntu grand like unenhliziyo enhle like ngiyakhona uku-approacha mnandi angithola. Kuyaflowa nje ngendlela egrand ngagcina sesijola vele ngendlela egrand ngoba ngibona impatho uyabo yeah. So unabafo mangizubafo la usibana 9 months wena usuna 4 months mhlawumbe awukazi umbuzo ukuthi unayo yini umuntu mhlawumbe ayikho into owayisola ama reflex ubona ngathi ayilana ngathi kahle kahle khona umuntu okhona Into beqala mangisihlangana naye ngambuza ukuthi unomuntu yini wathi hayi yena akala umuntu and usweet ngakwake yena ngeke vele ajampise ukuthi umuntu ijolayo bafolayo right ngakwake so nami ngithi ngisitshela lo maqondana hayi kanti lo lo madoda yazi ngoma kafezi ethi umaqondana ngithi ngisitshela lapho sesa
Bafo nawe kulesi sikhathi ujole naye umama awazi usole red flags uhlaphe ngathi sekukhona okusekukhona ngathi khona umuntu esekhona usedekile. Eyi mfethu, nginokusolanyana man but ngisitshela ukuthi mani mhlambe nginokubona ngisitshela ukuthi ngibona izinto or uyangi-understand yazi umuntu omthanda kakhulu sometimes man nokumbonela ezinye izinto sometimes ezinye ozibonayo ugcina ungaziboni man Yeah, okay, yeah, but livala amehlo. vala amehlo man uthando at times. Hayi no ngiyanizwa bafethu. Musa khona ufuna ukubuza abafethu lokho sebekushilo Dlave noma Mina nje evusi ngizoshaya $1,000,000 question. yeah. Kubo boyi-2. Yabo. Ngizoqala ngawe my king. Yeah. Yabo. Wena, how do you know that you love the girl? Ulungile. Yes. Ulungile bengimthanda. No. Uya lo muntu bengihlezi nginaye isikhathi side. Okay. Ngihlangane naye. Sure. Sihlezi sisonke. Yeah. Ngomuntu usithandela ukuphuma ngaphandle. Usithandela ifashion. Waze kanjani wena ukuthi uyamthanda? Like How did masihlangana you know? it can say itself. Masihlangana Chemistry. vele, like yazi gazi. Bekune chemistry. Something like that. I can Okay. say. Oh, bekune connection. Yeah, i-connection vele ngaze ngathi hayi she's the one. Okay. Yeah. All right. Wena Yena ka connected na. Hey. Connectanga yimi uconnected namanye ama inzini. Wena yona. connected. yimi bengiconnected. Okay. Bona bafo yide kade uyibona ukuthi no ngiyamthanda lo mntwana. Lesamini sasandana kuse right yonke into. We akuningi kodwa man ngishilo ukuthi impatho Wena mina kumina ubona ukuthi ishi yazi ngiyamthanda. ngiyamthanda. Yeah. Ish. Hayi man. Ubumthanda yena. Bengimthanda Yini le? Yeah. Ngiyamthanda. Yo ngiyamthanda. Bona ngani? Ubona ngani ngiyamthanda? mfethu ngibona ngezenzo zakhe the way ehlangane ngakhona man Awuphendule umbuzo. Thana ngezinye indlela. Wemfowethu, Yebo. asuphinde lo mbuzo. Phinde ya. Ngoba kade nithandana. Yebo. Yabo. Wena waze kanjani? Wena personal ukuthi lo ngiyamthanda. Kuyi relationship yini? Nje beniqhubeka lokhu nithandana ngithi umuntu ufika uhlangane naye approach yabo ekuchazi and then bese niyangena ku relationship nithandana. Wena ke waze kanjani ukuthi cha lo ngiyamthanda? Ngalendlela ehlangane ngayo mfethu it was magical. It was like magical in a way man. When udinga umuntu ngalesa sikhathi and wafika. Oh budinga umuntu la ngaleso sikhathi. Bengimthanda umuntu. Yabona baba. Kahle yabona ukuthi Ungamthanda. bengamthandi kahle kahle. Bengimthanda. Utshela ukuthi uyamthanda. Wena ubuthi uyamthanda. Utshela ukuthi uyamthanda. You wanted to be in a relationship. Yileka ekutshelile ngaphakathi kwani ukuthi yazi ngiyamthanda lo muntu. No answer. It's the burning desire man. Ezinye into as explaining it's the burning Kanjani? desire okufuna umuntu. Ngiyamthola siyathandana. Yeah. Yaja manje Yes. iphelile ngoba wena uqabula omunye umuntu ngonyoyi. Come on man. Yazi naso ngawazithanda. Yabo ukuthi the burning desire yakho ukuthi ayikho. Ayikho. Kodwa. Okay kulungile asikho lapho. Sizomfonela umama efike uba no plan uyihamba naye ku date. Yimi Wena. bengifanele ukuphuma naye namhlanje. Oh okay. Okay. Ayona stress. Sizomfonela ngefoni yethu and then umtshele ukuthi uwe usibani bani ready wara aphume ngaphandle. Umcebise aphume ngaphandle. Ungavumi ukufaka ngaphakathi. Tshela ezela ngaphandle. Okay, akunankinga. Mhm. Ngamfanele. Asifuna ubanga lo stand umsindo ku January. Hey. Ya ne. Ay ngiyakuzwa mina nkabe yami. Uba usomfoka bani kambe? Wakubheka. Wakubheka. Okay. All right mfoka wakubheka. Kumele ngisondele kuwe kancane nkabe yami. I-hold ayikho. Hello, Hello Lungile ukhuluma ngoTyrone. Tyrone. Yes, babe. Yeah, okay, bengibolekile phone yami icimile ngicela uphumele ngaphandle ngifike. Oh, okay. Sharp. Warning ngaka la. Yabona. Simeduze kwamashandisi. Eduze kwendle. Konindle. Tamkoko. So tshela mina inkabi zami uyimisele ngani bese ngoba sesidla sesifikile la ugirl ufuna ukumyeka mawuphuma endlini ugqoka nje uza la yini imithi emqondweni wakho ukuthi uyidani ngalo girl or ufuna ukuthi nilungise izinto niqhubeke usamthanda or ufuna idampu bafu kwenzakalana
Mina vele mina naye angiboni ukuthi sizochubeka because why? Angazi ukuthi uzongijolela nobani kusasa. So vele lento le ngifuna ibe lesson kuye. Ukuthi into eyenzile wrong. So for now I just want her to learn a lesson ukuthi lento bekayenzile kumele abe at least I can say abe honest. Abe honest for into le bakayenze ukuthi maka choose akwazi ukuthi she's choosing from her heart not ukuthi adlale ngabantu. Because akakwazi umuntu azobajola naye ukuthi naye umthanda kangakanani. Yeah. So Asithembe ukuthi uzosifunda. Bafowami, mfowakubheka uzimisele ngani mfethu lo umama masefikile la seniphushena months in umama uthe ubone burning desire kodwa awutholi kahle ukuthi yabo mingi uphethe kodwa ke tshela mina umama sombambile ukuthi uyajola noBafo baplane days naye baya kwi days yabo nje usho izinto abanokuyenza amaninzi ungazi behind wona so uyimisele ngokuthi kwenzakaleni mfethu ufuna ukumyeka ngoba usibizile wasetha la usuza sesinqumo usuyameka noma ufuna ukuzwa kahle ukuthi kwenzakalani eyikhulumele naye xasikise or wena nje usuzinathe sathi sinqumo usiyazini wena utani or uyaqhubeka. Hayi ngiyamyeka mfana. Uyamyeka na. Mina nami ngiyamyeka. Nje angifuni nje ukudlala ngaye. Bengizothi nje ngiyamxolela ngibe ngidlala ngama hayi asimyeke. Ya ngiyamyeka. So uyoqhubeka lo aduda ngonyoyi. Hayi ibuzeni lo mina le. Samsocasha mfowethu. Hamba ucashe lo Bafo. Samsocasha mina na. Ukungichazele kahle ukuthi sala nami wena silinde umama and then mayifika yena ke umukhame nje kahle ungomjambiseli ukuthi khona umuntu ofike naye or khona into osuyazi yabo. Okay uyarede nje. Yeah mina ngizobe sengiyambuza mina ngothando lwethu. okay. Ukuthi ithanga simuze eqhubeke eqamba amanga ngisho ngiyamthanda nguye. Yeah, yele banjalo. Basekho honest. Manje wena usunaye nomunye umuntu or khona ombonayo ozomuva on kuye. Khomanja akekho. Ngevalentine Angizoyijamba maybe next year. lapho balekile Valentine njengoba phela abasilo lo lapho balekile Bengiplanile. Valentine uzomfonela lo girl after Valentine. Bengiplanile kodwa hayi ngitshetshe ngabona hey bengizolemala phela. Okay don't worry those are fun. Yawo. La Costa Mala Costa. Nazo sawubona njani? Alright. Ngiyaphila. Ngisha igama lami nguVusi ngamanqele ngibuye kwiDwaza TV into esiyenzayo sambe senza ama interview about abantu abathandanayo no compliment unyaka omusha ukuthi ningene kanjani onyakeni beniphethene kanjani lo nyaka nimisele ngani ewete kanjalo igama ubani Ulungile. elungile. Yes. Okay uBafo la uyasho ukuthi nina 4 months nindawonye Yes. use 4 months nebafukazi Yeah, 4 months. yeah yeah and uyasho ukuthi uhappy ngawe uthanda indlela umphethe ngayo uthanda indlela oyiyona behavior yakho maye ngathola nje mhlawumbe ilotho Bafo nesho ukuthi engabhala incwadi same time indlela ade lokho ekhuluma ngayo la yeah so ufuna ukwazi ukuthi wena engabe mhlawumbe uyamthanda yini nawe umisele yini ngaye engazuthi uyimesela ngawe kanti wena mhlawumbe awukho la yabo mhlawumbe wena usayijolela nje usafuna ukubona ukuthi emhlabeni kunjani yabo ufuna ukwazi into kanjalo yabo hayi ukuthi uyakudoubt but ngifuna ukwazi. Hayi ngiyamthanda uBafo. Ngiyamthanda naye uyazi. Ubizana ngoBafo. Yes. Hawu. Yeah, unamagama maningi nje ngiyachuza nje. Okay. Yes, ngiyamthanda Shem. Yeah. Vele benje ethi khopho ngizopropose. Hey ngithanda ukupropose. No anginathi. Sembona amakhamera angaka. But onyakeni ningane kahle. Yes, ngene. Benindawonye ngonyoyi. Beninoyitho. Yes. Okay, ayushilo uBafo ukuthi indawonye ngonyoyi. Makuthiwa 3-2-1 benishawukiss la. Yeah. La anyankinga bafethu siyabonga ukuthi nindawonye uqhuqhumezela uthando emakhaya ukuthi abantu bebone ukuthi uthando lukhona. Nakulonyaka abantu bayathandana kumnandi. Thina ke umsebenzi wethu ukusiza abantu. Mawukuthi uyafeba nje ngisiza uBafo yeka lo muntu uyafeba. Awufeba ngithi. Hayi amfela. Awumjoleli uBafo. Hayi. Mabekushela abafana bafike ngekho awu Ngisho ngithi ngithathiwe. uthathiwe. Ngithathiwe. Okay. Athi ngakhuluma indaba eziningi nihambile endaweni yenu shilo Bafo sikhona la niyakhona. So kune surprise esikuphathele yona ne? Yes, i surprise choice kaBafo ushilo ukuthi uyakwazi ukuthi uthandane nani so sizocela ukunikeza lo surprise bese niqhubeka ngendlela yenu nathi siqhubeka ngendlela yethu. Bafo ngizocela usombala amehlo mama. Yes. Bafo so uBafo lo ngimbizayo
ulo uphethe surprise ukhohlwa sifihlile ukuthi mawufika la ungaveli ufikele ephekwayo. Sithemba uzoyithokozela. Oh yeah. January sikhona sebethola ama surprise njalo. Hey, mnandi kweminye imizi. Sizobala ka-3 bafo bese uyavula amehlo la. Siyaye New Year. Hayi ungashaya ukuthandayo. Uzobala ka-3 mina. Okay. 3 2 1. 0. Sebahle. Njani my sister bese ngikanani? Right. Ngiyaphila njani? Nanga noma bafo lapho ngizwele manje sebahle. Sebahle. Khuluma phela. Khuluma. Niyamecha ne. Khona la baya khona niyaphi Uyamazi lo naku date. Uyamazi lo bhuti. Siya-update. Uyamazi lo bhuti. Ukhuluma nawe phela manje ethulele. Awumazi uqala umbona namhlanje like now. Awuzange umboye. Ngiyamazi. Uyamzela. Awuphinde bapha lo mbuzo? Uyamzela kuphi? Ngiyazela. Siyajola. Oh, ngiyajola. Makujola kuhle ke. So why ungamfonelanga ke awukhiphe out wena? Since ujola ngaye. Wayefonele mina ekseni. Uthi ufuna ukuya out. No, bengithi siyahlukana la lo. Oh, Yeah, bengu-process so sihlukane. hlukana. Mm. Ubafo nina 9 months nijona Mm. then 4 months nijona. So okusho ukuthi wena ubusuvele umove from ngale uza ngala. So Lapho bengamthembi ubafo ngoba la ube nabanye Ubani? ubaby. Mm. wena njengoba wayinani ngakho ndawonye ngonyoyi wawunalo. Unabanye sibaningi laphaya. Sibaningi, sibaningi. Ngowambamba. Uthe hamba kubo emakhaya. Yeah. Washuta izithombe ugelo waposta wanthumela. Okay. Bafo kunjalo. Khona vele bakhona. Vele ushilo ukuthi nawe ngonyoyi beningekho ndawonye kodwa ushayile ukhisi. Bushaya kubani ukhisi? Bushaya komunye umuntu angithi. Singaphenduli lokho. Wasiphendule le yangapha kuqala. Hayi awukho fair. Yazi ayithathe kanjani namfowethu? Ngoba nisibizile la. Yebo. Exactly. Azibe uzo attack uma sister. Sizozama ukupazulula yonke le nto. Yeah, funa Cela usiphendule wena mfowethu. Lento show my sister iqiniso yini? Iqiniso ngempela yebo. Ufebile. Ukufeba lo kuba nomunye umuntu. So unomunye umuntu kahle. So mhlawumbe ngicabanga ukuthi mina ukwenza belula ungavele njengoba dushilo la ngoba nginibuza ukuthi uyimisele ngani ngosisi from today wathi hayi Hayi cut off. Okay, so wena ku9 months yonke le wayongamiyeke since bekakufebela. Wayongasikani once. Uyawazi ukuthi uzothandana na mawuthi. Bengithi uzotshintsha, bengimthanda naye, bengithi uzotshintsha. Manje ngibhizi ngapha ngobaby mama, ngapha ngabanye abafazi. Lami manje ngicine ngasikhathala ngabona ukuthi ngcono nginjani ngimove on. Wamtshela ukuthi usumove on. Bengakamtsheli. why won't you. Bengela siqiniseko la ngabe sizothola futhi the same So thing. yini ukuthi ube nesiqiniseko njengamanje ukuthi Useprovile ukuthi lapha ngiyi1 yangithanda. So uyidlala in between neno ukuthi mhlawumbe mokuthi naye uyabheda buzoqhubeka naye. Bengiyodinga omunye futhi. Ubuzofuna umuntu. Ubusahlanga usamcheck naye lo. Masuka la ushot uzedinga. Ngoba ngingafuni ukulimala kabili. Munye masuka la ushot uzedinga. Yasadinga ngoba ngiyakwazi yanthanda nje. Naku umuntu wakwebothenda ne9 months. Mina ngimafika izolo nje. Kodwa uyanthanda nje lami ngiyakuthanda. wazi kanjani ukuthi uyamthanda? Ngiyandithanda. Phone yakhe ngiyayibamba, angikaze ngathola ama Cela umphindele voice. Wazi kanjani ukuthi uyamthanda wena yini lo efilayo kuwena? Ukuthi yazi ngiyamthanda uTyron. ngiyenzela yonke into. Akulanto engishotayo, uyongithengela noma yini engiyifunayo. Yeah. Voice. Akunathanda la. Yeah. Okay, so yini into enza ungahlukani ngobafo ke uconcentrate kimi since uthi uyangithanda. Ubapho vele benisithi nizohlukana laye kumnyaka lo omusha vele la angikamboni. Ku4 months yonke ne.
since ngo-3 months uqale ukuchinja u-act up so bowufuna ukulungisa i-relationship yakho ngobafo. Bengalungisi baby, Uklana bengalungisi. bekungishiya ubuyele Ube-stand by kahle kahle. bengi-stand by my relationship yakho my right. Na baby ayikho kanjalo. Lethe Kodwa baby. lethe man No mana mfowethu. akalethe ifoni yami. Man. Kumele ngithathe izinto zami anti ibeka maybe bengithandela ukuthi ngiyakwenzela before sifike lapho ne Eh. ngifuna ukuthi sifike la angithi ubo sokhulumile ukuthi ngikubuzela ukuthi after la uyimisele ngani ngomama so mhlawumbe ungaqala simcacisele lapho kuqala ukuthi wena usabufuna ukuqhubeka naye or mhlawumbe kwenzakalani azi akunalapho ngizoya khona naye. Yeah. Ungibonisile vele ukuthi maybe kusasa izoba into serious. okay Manje serious kodwa what if ngimshathile kanti ukhipha inkomo yeah. bezosibuyisela. Hayi. Letha phela. Mana Let's Hayi akalethe izinto zami. so wena bafo ugrand Hayi mina imnandi njengoba ngishilo. Unabantu bakho vele wena. Hayi mina njengoba ngishilo. yini into enza ukuthi uthole abanye abantu mhlawumbe umama yini beyinkinga la eyenza ukuthi ushitshe ugcina usufeba Hayi man ngekunokumsola man yazi ukusola. Ubumsolo. Yeah bungisola nje ngathi nama umbuza yini mhlawumbe wagcina ngokusola nje kuphela umbuza anyakaza ngiphendule naye iqinile. so then wabele wathatha yona wa-conclude then wa-move on na move on kanjalo ngaphandle kokumtshela ngaphandle kokumtshela nje njobusho. Uthini mfowethu uthi wena ubumsolo ukuthi khona into akazenzayo and then now lento yakulidela ukuthi ugcine wenzeni ufeba Yeah igcine ngithola nami nabanye yebo. ubuqhubeka naye ngala. Imele ngiqhubeke naye ngithi ngifuna ukuyibona lento engifuna ukuyibona mangabe bekungana lutho bengizokhahlela. Ngicela ukubuza uhlala kanjani kwi relationship nomuntu ongamthembi? Why? What's the reason? Umuthi okay ubungamthembi. Yebo. But manje why do you continue with the relationship if you didn't trust her? Awukwesinye isikhathi unokusola engathi iyona lento oyicabangayo kanti akusiyona. Okay. Understand ngcono ukhokha ngaphi. But uhambile wayocheat nje ngaphandle wena. So obvious ekhanda lakho ubuyitshela ukuthi iyona. Thanga kayiwani baningi. Nginamanga ukuthi ekhanda lakho ubuyitshela ukuthi iyona leyo icabangayo wena. Wena makachitha. Bekuyiyona. Nini uyachitha. Waye ungamiyekanga unemali. Okay. Noma inayo kodwa kami Boyifuna kuya ke ukuthi ube naye ngesikhathi siwani ngabe. inkinga bengafuni ukulimala kabili. Ulimala kabili kanjani? Kodwa maybe uzonchithela futhi. No ukuthi nawe futhi uzonchithela futhi but manje ngiyakuthemba nje. Hawu. Bekuyitest kahle kahle. Ngimtest. Basically. Kahle. Wona my sister ubuyitest. Bewuzonithanda bo. Ningayibeki kanje salibeka Ubungamthandi wena lo my brother. ukuthanda nje namanje ngiyakuthanda. Hayi uyangiyuza Yazi umuntu ngakho obona. sikucabangayo. Lo wena 9 months. Uyazi ngicabanga my brother mina. You know what I'm thinking? Yeah. Uyazi ngicabangayo mina lo my sister dance. Yeah. Befuna i-rebound ngawo. Ubuyi-rebound kahle kahle. Alisancenga. Bengakuthandi. azange Uwo femile phela asibanga. Yini shoda to cry on. uhla ukuthi asilithatha Ngishilo nje khali. Ngiyafuna. Kodwa Pepe ungithengele. No, but ifoni yazi mina ngicela ukuthi ungayithatha. Yazi why? Ngiyafuna. Ya kumbolekile noma umthengele. Oh, umbolekile. Ukuthi ngibonekile iphone. Ayi my sister. Khulume ngeboyfriend. Ami Oh, umbolekile. Ngibonekile. Awuyithenganga. Waze wakhala ukuthi akasena phone ngaze ngamzela ukuthi umuntu wami uzomthola kanjani. Mangiboleka iphone manje yinto vela ukuthi ngiyaboleka iphone yathi ukhulume ngeboyfriend. Mphile i-birthday present yami nje. Ngikubolekile ngiyacela bheki ke birthday present yakho ngizokunika next year mawuthi ngizobe ngikhona. Hayi kodwa Ngebheki. My brother, you sure ukuthi lezi zinto umbolekile zo? Okay, ibhegi yona. Angithi ibhegi umthengele yona. Imali Cha, ibhegi ngibuyisele. Inezinto phakathi. Hayi man. Shothi yimi ngisithengile mos. okay man Yeah, ku right. sizocela ukuthi sizovalisha ube then sizoyiletha back Akakhipha izinto esiphakathi kodwa Yeah, ngiyafuna. Yeah, isikhwama asibuyele kuyo. Nginabo sisi bazoyisebenzisa. Yeah. Vele ibheki. so mhlawumbe into ongayisho mhlawumbe sizokwazi ukuthi sivale show into ongayisho my sister sithi usuhamba because uthe uma Kuma sister mina i-advice izomnikela akaqhubeka ngokufeba kodwa uzolimala. Amfebanga nje. Iqhubeka ngekuthanda abantu abaningi. Ha kodwa Pepe. Hayi soka ke. Soka ungas. sifaye sizokuthola emotweni Ungasandela. mna ubhuti uthe grand Cela uhambe. mhlawumbe into ongayisho final words Ube kahle sisiwami. okay Sorry, excuse me. yo I no my sister uyalwa sister fethu mana wezi Mana, ekseni. yini Ehlisa umoya. sisimoya uyini kini Ukhuluma lo Tyrone. ufuna ukushalela Yeah. asakufuni nje Andili ngithi ngaselo mkami. Ufuna
baby. bayakhuleka uright ngaye ne Hayi ngi-right ngeke. So great. Ngicela sikhulume sithando sami. Ngicela no vala mfethu Ungavala mfethu uma uthi awufuna ukukhuluma naye, my sister. yini inkinga sikhuluma lo mngame. Njengobona nina mngakho lo Yakho lo. Hayibo. kanti ubani indoda la Mngame. Oh, indoda wena. Ngilokhu ngifuna ukukhuluma. bizana Oh, that's why ukholile ubani ngoboyi-2. Hayi. lalela Tari. lalela ungalokhu uthi thari uthe una inamba yakhe ngesi khuluma naye efonini njalo thina umjida uyena bibona basibizile lova la uthi sizo expose ubafuna u-expose wena uthi uyafeka bafuna ukwazi ukwenzakalani ngawo so into eyenzile akusizi lokhu uyikhalisite ngekho mfethu akusizi lokhu uyikhalisite ngekho hambe ekhaya urelax phumula uyicabanga kahle ukuthi ufuna ukwenzani Yeah, uthanda bani? jola usungajela And Tari. manje wayibonga mthetho nenye indoda Why futhi ungayiyekanga? wayengayiyeka ngala ndoda Uqhubeke noTyron if wena uthi uTyron uyamthanda. Or if uthi uTyron uyamthanda, why ungayiyekanga le out leya? Wathandana noTyron. Please ngaze ngi-explain as long yena engeke ngizwe. Ngicela ukuthi aphume ngikhulume laye ke. Uyamthanda uTyron. At least angizwe ke. uzosinika masikhulumisa naye Nanokuthi yena uTyron uvuso uyafuna yini ukukhuluma nawe. Uyafuna ndithi awu kwetisi. Tyron, Hayi. uyafuna ukukhuluma no sis? Awufuna ukukhuluma naye? Uyamuzwa ngithi? Yile ngaye. Ngiyacela sure 1 minute. Angisafuni ukukhuluma. okay mana awuvula iwindi mfethu vula iwindi Awuvule fastest. iwindi Awuvele khuluma 1 ngekhaya. minute khuluma 1 minute Baby ngiyakuthanda. Awuthandeki. Ngiyacela sure ngiyakuthanda. Hayi hamba udinga abantu. Orobuyelana ngabo. okay alright letha isho yaqala uyisho no smell lapha ya uyayiphinda manje ilanga liyashisa la mama labe khona ngqondo bekunethuzinyana yabo smell njengamanje yes akusizi ukuthanda umuntu enye into akusizi ukuthanda ayisehlonisa nomjida sekuhlukanisa naye but siguy advice encane akusizi ukuthanda umuntu ongakuthandi because uyazi ukuthi akasakuthandi so izoba njalo lo relationship le Uqale nini ungangithandi Uqale ngoba ningangithandi. right 2 minutes ago. wena waqala ungamthanda omunye Akufani Akufani. Mos, akufani. oh yemumbo so sazinegama Nanokuthi nasisi wami lento leyo uzenzele wena. Yabo, my brother akusiyena ofebile. Uwe ofebile. fabili Uyangibamba? Uwe okade umchithela nalomfolo okade uthi wena usamthandi, lo uthandane naye 9 months. Right? So awukumiyeke shawa umoya. yes Yabo because iphutha libe kuwe. Sometimes kumele uyithathe accountability. Wamukele ukuthi ube wrong because u wrong. Yabo? And mina ngibona ukuthi uready kuba kwi relationship. Angali ukuthi ngiro. And if lo mfoka 9 months ube actor right angithi bunge kumdampa. Buzoqhubeka uthandana naye ngithi. So kahlahle wena ubufuna i-backup. Lingayibeki kanye. Serious? kanjani? Ube i-backup kahle kahle. sibazi kanda phezulu intidi phezulu kwenzakala sibe kanjani Ube i-backup. Besithandana bese right. okay No so back up. okay hamba uyilungise mhlawumbe nisangaqhubeka nithandana thina besingazange ukuhlukanisa la but bekuthi nawe uvuleke ingqondo uyibona ukuthi kahlahle unephutha kuphi nakuphi bese uyayilungisa ne asile nawe sisiwami no Yes. asiklonise nendoda yakho but lungisa into zakho ivalentine sasekhona isikhathi sekashaya ivalentine so right so night lapha umuntu right Umuntu ozongithengela iValentine manje. Oh wena ufuna umuntu ozokuthengela. nathi hayi Ufuna umuntu ozokuthengela iValentine. Uthari engithengela iValentine mangithembisa into eyiningi. Awunendaba nothando wena, unendaba nokuthola ukuthi Uyangithanda Shem uThari Shem uyangithengela noma yini engiyifunayo. yinto oyithandayo ngaye le. Akula ndoda engakuthandi ikuthengela izinto. So ngabona indoda ukuthela but exist yakuthanda. so sale nesikhwama ifoni isathile la exist sale nesikhwama Hayi okay. Nqe. Mhlambe nikhombisa indlela. Ne? Ngavala ifoni, ngavala mos. Khombisa Hayi i-mic ngilokhu nje okunayo mina nansi. Okay. Hey bafowethu. Suku zonke sihlangabezana nempiki abadala. But honestly speaking mina I think my sister is not ready for a relationship. She's not. Akazazi ukuthi ufunani. Ubonile ukuthi lo mjida wakhe ka 9 months uyabheda or uyacheata but still waqhubeka naye. Yebo, and then esaqhubeka naye kunjalo wenzani? Wathola nanga uTyron. So manje iqiniso alisekho.
angimzweli my sister, but I hope uyafunda from this thing and I hope nawe lapha ekhaya uyafunda from this thing. If uyabona ukuthi umuntu awusamthandi, if uyabona ukuthi umuntu uyakuchithela, uyabona ama red flag, mshiye phansi. Uthola isikhathi sokuhila ebese wenzani? Bese uyakhona ke mhlawumbe uqala i relationship entsha nomunye umuntu. Nakhona take your time to get to know that person. Ungaveli ujampele kwi relationship for the sake ukuthi wena ufuna ungena kwi relationship. Yabo, abantu abaningi abayi understand relationship ukuthi iyini. And people need to really sit down and understand ukuthi yini relationship. Mangena kwi relationship kumele ngenzeni. Guys, ninakelelane, siyiduyaza TV, siyiduyaza brothers, siyanthanda. Ni comment lapho, ni share, ni like. Phinda mzala. Take me home. Hey, Zuzu, welcome to Yellow TV, another episode of Young Cholam Drama, another day, another penga, another host one, another people king one. Dr. M. Hey, sentiment. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiduyaza TV. Awu sesiphine sabuya. Hey. Oh, yisemzolo lo. Yisurprise sambazi lomphathele yona. Mustopelo nyalo, amyopelo. Sitamtore konke. Ayike so in. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Seduzo. Uthi ngiyangithanda yazi ukuthi Mina nje keep it. Keep it. Usandela umnuka. Yasina ni athi